sengizokhalela nje lapho ukuthi ngizokhalela ezweni nami ngizithuma ube right nabantu bengifonela athi omunye hayi mina ngiseMaritzburg kodwa ngifuna ukuza eGoli inhliziyo yami ngabe yayeka ngoba mina angeke ngikhone useMaritzburg azozungeza la mina ngasebenzi kodwa-ke bazalwane akunankinga lokho njengoba ngisho uNkulunkulu uyoplenayo uyowaziyo ukuthi ngaleli langa leli wena uzokungakhona ukwenza ukuthi wena uzobukhona ukwenza ukuthi indaba ukuthi sigcineke ekholweni nasenkosini basalwane. Uma ngabe singagcinekanga enkosini ukhola kwethu kuyize. Uthi uPaula ngiyangikhumbuza ivangeli enashunezwa lona. Uthi leli vangeli elimikule futhi leli vangeli elisindiswa ngalo. Ngikhumbuza ivangeli enalishunyayezwa nelimikulo. Nelisindiswa ngalo. Sisebenzile unyaka soze uyaphela kodwa ukukhola kwethu kube yize bazalwane. Khona ukuthi abantu benza amaplani bazama amaplani thola ukuthi lelo plani kade alizamile aliphumelele ekugcineni uthola ukuthi aliphumelele. Phinda zame ukuthi aliphumelele. Phinda zame futhi ukuthi aliphumelele. Yazi ukuthi why ingaphumeleli ukuthi ukukholwa kwakhe kufishane. Ukukhola kwakhe ukucikise kakhulu kuye umuntu. Thina sizithemba thina inkinga esenza ukuthi thina sibe neyinkinga ezingafuni ukusihlukana nazo. Yilokuthi thina sizithembile ukudlula uNkulunkulu. Fanele sibe sithembele uNkulunkulu. And then ke kuzoba lula ukuthi into ezothi zenzele. Ngoba uma ngabe bangasenzekanga into zakho uzocala manje bese ubheka environment yonke ubheke yonke indawo bese uyaqala uyablame ke manje usoblame abanye abantu. So uthi hayi ukuthi uma mkhulu hayi nje ubambe inhliziyo or ukuthi nje azi nje abantu mina abangithandi. Sokuqala manje ubane nale nto ukuthi ufuna ukunamathisela inkinga lezo zakho ufuna uzibambela zona sozinikeza abantu ukuthi kungenxa ukuthi ubani hayi umfoka Batha uye ongibambe inhliziyo ngambona nje mangithi ngiyakhuluma ihlo lakhe azange libe lihle mangithi ngikhuluma le ndaba le ukuthi ngifuna ukwenza ukuthi ngambona ukuthi hayi angathi akekho right. Why uthatha izinto zakho wazithembela wazibeka enhlizweni yakho wafuna ukuzenzela and wafuna wena ukubona yizwe. Uthi lelizwe leli mase lingabe ungasaphumelelanga selibona ukuthi uyafeyila bese uyaqala ublame lona lelo zwe lelo. Wona bofuna vele i-aim yakho ukuthi ufuna ukubonwa yizwe. Ezu-10 ngelanga makaqeda ukudla ibreakfast abuye ahlale phansi azibophe asifase ashintshe ihembe afake elinye akhulume ezinye izinto alale avuke angithi akasebenzi qale phansi futhi amaqhinga abheka abhale phansi nembona sekayabhala sekahleli lapha sekani advisor sekashintshile. Omunye ngambuza ngathi yefowethu njengoba usulapho wena eThekwini wena soyi-advisor ngathi ubona ku-TikTok usuyazi-advisor na wathi hayi ngathi hey kahle abantu bathola ngabona nje usathane usizohlalela indoda yodwa isihlalele from uthi laba abenza lezi zinto zabo-TikTok bathi mabethi bathi awu nanguye futhi mabethi awuye futhi uza nezinye izinto usihlelele umuntu oyedwa usitshela nje into eyodwa. Abantu bathathe inkolo bayenza ize. Bathathe inkolo bayenza ize or bayenza ifashion. Ngisho wayena lo Zion wethu, especially lo Zion wethu.
uzayoni wethu nasalowo zayoni ozoba pure uzayoni ozofanele kube nenhlambuluko. Ngoba ukuba yisayoni kusho ukuthi uhlambulukile. Igama nje lithi wena uyisayoni kusho ukuthi uhlambulukile. Uyibandla likaNkulunkulu. Kusho ukuthi uhlambulukile. Manje ke akwenzeki ukuthi ungazibiza isayoni noma uzibize ini ungahlambi, ngoba ukuthi nje isayoni kusho ukuthi wena usindisiwe, uhlambulukile, ungumntwana kaNkulunkulu. Ngiyambonga uzayoni kakhulu bafethu, nami wangithatha la wangibeka la. Uzayoni ungacutshwanga nalutho. Uzayoni nje uplain ongenalutho, ongafuni nese, ongafuni icream. Yabona khona amasi lawa adayiswayo ala igoli amasi afuna ukufake icream ngathi asawa, afuna ukufake. Uzayoni wethu lo wayengafakwanga lutho, and wayeclean uzayoni wethu futhi wayeneqiniso. And ayikho into eyangenza ukuthi ngihlale eziyoni njengokwethemba ukuthandaza ukuthi ngima ngingaguqa ngedolo nakanjani. That's the main thing. Njoba ngithi agenda namhlanje leyo ukuthi sizoya edolweni, and sineshow ukuthi uma siya edolweni izinto zethu sizozithola. Sizamile umnyaka wonke sizifuna emanye kwezinye indawo, sami siyonikela bathi solanda into zethu asiyitholanga. Phelile unyaka sitholanga lezi zinto, bathi wozani uzobe isestadium kuphi, wozani izolanda into zethu. Hayi abantu unyaka sozuphelile. Mina ngithi namhlanje into zenu kufanele niqale kahle nizise edolweni. Akekho umuntu onezinto zenu, nami anginazo into zenu. Into zenu zisedolweni kuNkulunkulu. Kuma nje lithi iBhayibheli masimkhonza ngeqiniso. Hayi into zethu sizozithola. Ngiyathanda ukuthi mbatha ngibheke izwi mawubheke incwadi kaLuka, nami nje amavesi amabili amathathu abazalwane nami ngizokwazi ukuthi ngidede, kodwa ngifuna ukuthi nje ngiveze encwadini likhona iBhayibheli ngapha.
into engifuna ukuyiveza namhlanje ukuthi nje inkolo ayibi nezikhathi ukuthi isikhathi esikanje nesikanje manje na inkolo ayihambi ngekhathi. Amen. Yingakho nesihlahla somkhiwane saqalekisa. Ngoba isihlahla somkhiwane sithela ngesikhathi sakho. uJesu uma efike esihlahleni somkhiwane uthi bengicabanga ukuthi ukhona engizokuthola ngehle. Uthi hlala usunjalo isihlahla nangelila ungaphindi uthele. uJesu wayefundisa abafundi ukuthi inkolo ayifani nesihlahla somkhiwane. Sona fanele sithele ehlobo, siyazi fanele sithele ehlobo. Ebusika vele uJesu wayefika ngesikhathi umkhiwane vele wawungasi isikhathi sokuzithela. Kodwa uJesu wayefundisa ukuthi umthetho wakhona ke le nkolo engizanayo. Yingakho azathi-ke waveza indaba yesihlahla somnyezane. Wathi-ke isihlahla somnyezane asibuni ngoba siseduze kwamanzi. So-ke inkolo injalo. Asiyinkolo yokuthi-ke inamasizini. Khona abantu abasonta ngamasizini, abakholwa ngamasizini, abanye bakusonta ngama-conditions. Ukuthi angeke ngisonte uma kukanje kanje. Uma kungekho lokhu nalokhu ngeke ngize ngisonte. Makukhona lokhu ngizokhonza. Izwe engiyakulo yilelo ukuthi-ke ngifuna ukukhombisa ukuthi nje uJesu wayengenaso isikhathi sokuthi uLwesibili, uLwesithathu, uLwesihlanu. Inkolo imile njalo. Ngicela nje ungibonele ilizwi likaLuka babumbatha nyabo. Luka 6 verse 1. Ngelinye ilanga isabathe wayedabula emasimini, abafundi bakhe bakha izikhwebu bazihlikihla ngezandla badla. 2. Abanye kubaFarisi bathi kungani nenza okuvunyiwe okungavunyelwe umthetho ngesabathe. Yazwa. 9. Lithi iBhayibheli uJesu ngaleli langa leli abathi laba abantu bacabanga ukuthi lingcwele. Akufanelanga uthinte lutho. Abantu basho njalo uMose wathi ngosuku leSabatha lokwenza lutho. Uyafika uJesu ngaleso sikhathi abantu barelaxile, badla ukudla okubandayo. Bahleli phansi emacansini lapho bahleli abenzi lutho. Abangeni nasendlini bahleli ngaphansi kwezihlahla ngoba usuku leSabatha. Angithi uyayizwa leyo nkolo leyo? Inkolo yamalanga athize. Umuntu ngeMonday kuzoshaya uLwesihlanu, uma eyinkalo uyinkalo wenza umsebenzi wakhe. Kodwa ngesonto ekuseni uzombona eshona phansi, akathinti lutho. Noma ushonele ngeke ezeze, angeke akathinti next kwasa. Ithi iBhayibheli uJesu wafika ehamba nabafundi badabula amasimu ngosuku leSabatha. Lithi iBhayibheli okwaba wese lithi abazalwane laya babehamba noJesu bathatha izikhwebu bazidla. Base bayapheshina ke abaFarisi ukuthi nina kanje ubani wena ngoba leli langa leSabatha leli. Ngoba khona abantu abafuna ukugcina ezinye izinto bengazuthi bayakholwa. Umuntu mayenza izinto bengathi ufanele simpraise ukuthi hayi mina ngibala yazi lo bishop noma lo mzalwane lo uyakholwa ngoba khona ezinye izinto azenzayo. And lezo zinto uzenzele ukuthi isuthe nejabulise yena endiwenzele ukubukwa. Angeke zenze eksithakaleni uzenze esidlangalaleni abantu babona bonke enza ukuthi bonke abantu babone ukuthi yena khona into ayenzayo. Wafika ngalesi sikhathi uJesu abantu bangalindele. Lithi iBhayibheli mayifika kubo labazalwane bayakhononda. Ungafunda bathi. Verse 3. Kodwa uJesu waphendula wathi, anifundanga yini lokho uDavide akwenza lapho yena namadoda ayelambile. 4. Indlela angena ngayo endlini uNkulunkulu wamukela izinkwa zokubukwa wakhe. Ezinye wazinika amadoda ayenaye.
into umthetho ungavumeli muntu ukuba ayidle. Uyazi ukuthi inkinga yini? Abantu bafuna ukuthi umthetho noma ukholo kwabo kube ngale ndlela ezoyenza ukuthi bona babe comfortable. Ukholo kwabo bafuna ukuthi kube ngaleyo ndlela leyo. Uma ngabe kuyinhlangano yabazalwane labo abahlangana angeke ngithi bazokhohlisa, bazotshelana ukuthi thina sizokholwa ngale ndlela. uDavid azange zawuhloniphe lo mthetho balabazalwane obenza babe comfortable. And bahlabele ukuthi awukwazi ukuthi ungena la wena uthathe isabelo sakho usinikeze abantu ohamba nabo. La kunomthetho la David. La kunomthetho. And lo mthetho wabo labo bantu labo indlela abafuna ukukholwa ngayo. Abantu abafuna ukukholwa njengokusho kombhalo. Inkinga ilapho. Yingakho izinto zabo angeke zihambe kahle. Abafuna ukukholwa njengokusho kombhalo. Zonke izinto zabo baziplana ngenyama. And bafuna ukuthi ziphumelele izinto zabo. And ngeke zize ziphumelele ngoba baziplana ngenyama. Abafuni ukukholwa njengokusho kombhalo. Bafuna ukukholwa ngendlela abafuna ngayo. Ngisho mina abantu nosho bahlula ngisho umthetho wesonto ke lo wesonto ubekiwe ke. Ngoba amasonto namasonto nomthetho wakhona. Abantu bahlule ngisho lo mthetho lo ngoba abantu bafuna ukukholwa ngendlela bona ezobasutha ibe right for bona. Kodwa there's one thing abantu abanga understand. Awukwazi ukuthi umoya kuNkulunkulu ufuna ukukholwa ngendlela ofuna ngayo wena. Yazi ukuthi inkinga izoba yini? Inkinga izoba sekutheni makufanele uvune noma uyocela kuNkulunkulu. Uzothi uNkulunkulu mina ngikwazi. Wena uyazenzela wena. Ulengisa ingane ekhaya. Izenzela umathanda. Uma seyinenkinga besiya kuba bathi baba wena phela uziphethe wena. Yeah. Uziphethe ngizomina angingeni indaba yakho. Nenkolo injalo. Abantu bafuna uNkulunkulu uma bese befuna ukuthola something. Ukuthi hayi manje I want to gain ibusiso or ngithola izinto ezithize bese baya kuNkulunkulu. Then kuthi uma ngabe kulahleka lezo zinto lezo sikhathi lezo bese umuntu adukelwe i-direction. Angisafuni ukukhuluma indaba yokuthi abantu uma ngabe izinto zibahambele kahle abambongi ngisho nalo uNkulunkulu ngisho abathandazi impela abajuluka babe manzi nje abathandazi abajuluka babe manzi nje abambongi uNkulunkulu babonga abanye oNkulunkulu instead of babonga uNkulunkulu. Bathi hayi ukuthi ngeke lesasishise lisenze last week yiso lesesenze ukuthi into zami. No. Asisi leso shisho sakho. Leso shisho sakho. Asikule asazange saka leso shisho sakho umdlalo. Hayi, umdlalo. Umuntu uma efika esontweni. Uma kuthiwa mina ngangisonto eSwaziland. Ngizwela abanye abantu bathi isefo seza nabanye. Nami la ngibuya khona sasisefa thina. Mawusefa usefa ngomoya ongcwele.
mawuthandaza uthandaza ngomoya ongcwele. Awukwazi ukuthi uma uyobonga bese ubonga ngenye indlela. Fanele ubonge ngendlela oqale ngayo. Ngiyangizwa msalwa. Uma ngabe ngisefa ngomoya. Ngibeka izandla ngomoya. Uma ngabe fanele sengiyobonga, sengibonga ngenye indlela manje. Sengilethe ibhutsha kwasha amakhosi, ngibeka ngesikhosi. Sengibeka ibhutsha. Ingaki direction is okay. No, Basana, this is serious. This is serious. Indlela uyikhala kahle. Kodwa egcineni masefanele uyobonga. Bese lithi ngeBhayibheli lokuthi uNkulunkulu ushado, nginguNkulunkulu onesikhwele. Mina uNkulunkulu onesikhwele mina. Ukunikela amandla okusefa baze basho bathi umfoko abantu uyasefa kadlala. Bayaphila akadlali umfoko wasibanibani. Bese ekugcineni-ke uyayona umfoko wasibanibani. Bese lithi ngeBhayibheli uNkulunkulu bese athi-ke wena sibula. Ucabanga ukuthi lamandla awathathaphi lamandla. Awusabongi ngendlela. Ngizokuma isikhathi sami sesiyaphela. Ngizokuma kodwa ke bayazi abazalwane ukuthi ngiyayime ngiye khona ezweni ngithi uma sekwesikhathi sezwi bese ukuthi nje futhi nje njengoba ngishilo ngathi nami ngenze ukuthi ngibe sharp ngoba akukho la makuphele izwi nami sengiphelele sengiyoniphelezela ngomoya masenithandaza ngoba physically I'm not fit ukuthi ngayenza into engiyijwayele kodwa emoyeni right. Yingakho ngithi ngikhalela la ezweni njengoba ngathi ngikhalela la ezweni ukuthi njengoba kuDisemba nje kanje sizobonga uNkulunkulu futhi sizocela ukuthi uNkulunkulu la asiphe khona andise. Abanye abazange bathola chance ukuthi into zabo zibe sharp. Abanye azange bathola chance ukuthi into zabo nje zibe right. Sizocela lokho ukuthi uma ngabe kuthiwa prosperous new year kube ukuthi izinto za prosper ziyashintsha izinto kube right, izinto ziyashintsha kube right. Sithi masithi siyangale kule nyaka la sithi ukuthi izinto vele sezi right.
inkinga iba kithi-ke ukuthi-ke asifuni ukuthatha istep esiya phambili. Njengoba sibe ney'nkinga kulo nyaka, nawunyaka uma uqala sizofuna ukuloku sibuyele emuva istep esiya phambili. And istep esiya phambili senza ukuthi ungaloku ucabanga okade kwenzekile oku-wrong last year. Thatha nje istep esiya phambili uthi-ke uNkulunkulu ngamandla akho ngiyazi ukuthi mina ngizoya phambili. Njengoba ngicela ukuthi uNkulunkulu uma uqala unyaka nami ake ngibe nomuzi. Ngibe nje nonkosikazi. Umuzi phela umndeni. uNkulunkulu ake ngibe nomndeni wami. uNkulunkulu ake ngibe nengane nami mhlambe ingane anginazo. Ziningi into esizidingayo. uNkulunkulu ngidinga ukuthi ngisebenze, angisebenzi. Nami ngiyathanda ukuthi ngisebenze ngizokwazi ukuthi ngibe right njengabo bonke abantu. And bakhona abantu abazifunayo lezo zinto. Deep enhliziyweni zabo. And bayamcela uNkulunkulu. And abanye bafuna ukuthatha ama-shortcut. And into yama-shortcut ekugcineni ingukufa. Ngoba izoba temporary le ndlela ozoyithatha. Ngoba uthatha ama-shortcut. And ayicelanga ngoba le nto yokuthi sizoloku siphila ngendlela yokuthi ngilalele ukuthi ubani ugcobisa i-roll on enjani. Le roll on yaloyo ngathi ingcono. Angisondele eduze kwakhe. Nayo uthola le roll on yakhe lincane izomlasta into encane isikhathi esingaka. Bana kuhlephulele le roll on yakhe lencane nawe awusenawo amandla. Angizwe ngisithi bazalwane. Musa ukuncika. Funda ukuzimela. Whether we are male or female, uNkulunkulu akakubheki ukuthi ubulili. uNkulunkulu usinika inkazimulo sonke ngokulingana. Namandla ophumelelo esinika sonke ngokulingana. Akathi ngizonikeza wena ngoba uyindoda. Noma umama uzokunika uNkulunkulu. Noma ubani uNkulunkulu uzosinika ngendlela. Leyo uma ngabe thina senzenjalo, uma uNkulunkulu singathatha ama-shortcut and singayishenji iphethini kaNkulunkulu. Indlela esiqale ngayo asigcineni ngayo. Indlela esiqale ngayo asigcineni ngayo. Njengoba namhlanje sizogcina unyaka ngokuthi uNkulunkulu siyabonga. Akube kanjalo bazalwane. Nangizwa bazalwane. Ngiyayithi mina kusizana ukuthi umuntu umenzele i-10 days kanti yena usazohamba awulanda isigezo yini lento intelezi. Mhlawumbe wena umenzele i-10 days nomlotha. Kanti lo muntu lo uyazi ukuthi futhi udlala ngawe temporary yena usawulanda into ebabayo ayazi ukuthi hayi nangizabazala you can't akwenzeki inkolo awukwazi ukuyidabulisha. Uma uthembele kuNkulunkulu uyazi ibusiso zakho ukuthi zivela kuphi, zivela kuNkulunkulu. Definitely uyazi ukuthi uma ngingaguqa ngedolo abazali mabethi siyacela kweJesu into zami zizoba sharp. That's the only thing abantu abafanele ba-understand. Ukuthi uma ngabe sithandaza akekho umuntu ongcono kunomunye uma semthandazweni. uNkulunkulu ubheka inhliziyo zethu ukuthi siza kanzima approach kanjani uma siza kuye. And akekho ozoapproachela uNkulunkulu omunye. You won't do that on my behalf. Fanele mina ngizenzele ngiyeke uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu manje sokuyisikhathi esokuthi-ke. Nangizobasala. Ngoba noma ngabe uthakathaka thina sinamandla fanele sikuthwalise. Uma ngabe wena ungenako ukukholwa kwakho ungekho kuNkulunkulu angeke kuze kwenzeke usinde nangelinye ilanga basala. Angikhathali noma kungenzeka uma ngabe inkolo yakho ingancikile uNkulunkulu noma singathandaza sibeke izandla siprofite sikuneze zonke izinsindiso uma ngabe wena inkolo yakho ingekho kuNkulunkulu siyadlala. I-aim yami ile into efuna ukuyiveza bazana njengoba ngifuna ukuveza ngifuna ukuthi ngiveze nje.
ungafunda nje bese logcina mbatha sizofakaza bese uyema nami levesi landelayo lapho. wabesethi kubo indodana yomuntu iyinkosi yesabatha. Amen. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga mbatha. If you see no understanding, yinye inkosi e-owner inkolo. uJesu uye o-owner inkolo. Akekho umuntu o-owner inkolo. Ngoba khona abanye abantu ababecabanga ukuthi inkolo lensindiso i-ownwa yibo. No. Ngathi ngelilanga ngingako noKing Dlomo mayehlabelela wayethi leli vangeli akusile lakho ulithatha ulifafaze ingoma endala wayisho kanjalo uKing Dlomo. So ngizama ukuthi bazalwane yinye inkolo lunye ubhabhatiso yinye inkolo. Lunye ubhabhatiso yinye inkolo. uJesu Kristu ukuthi asethembeni yena-ke bazalwane. Asethembeni yena-ke uJesu ukuthi-ke into zethu namhlanje uma sihlangane kulonyaka ozayo sohlangana izinto zikahle abantu bayothi siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu. Abantu bazothi siyambonga uNkulunkulu. EZiyoni-ke asinayo leyo nkonzo leyo efana naleya ngaphandle bathi abantu siyambonga uNkulunkulu befake abantu. Kodwa abantu abambonga uNkulunkulu ngezinto zangeqiniso. Hawu ngiyambonga uNkulunkulu into zami sezi-right, ngitholile umsebenzi ngiyasebenza noma ngiphumelela. Ungathi ngiyambonga uNkulunkulu kwafika omunye ubaba wavele wathi mangize nami uma ngiseduze kwakhe nami uzokunikeza isidlo. Angeke akunike ipension. Angeke akunike ipension. Sengizoqeda ke. Oh
sithandaze kahle singajahani sithandaze nje kahle umuntu nje sithandaze nje kahle uNkulunkulu laza ukuthi manje sekwanele lobe sekuthiwa sekwanele sesiyema ukuthi sincengane nje kahle sincengane uNkulunkulu usize endleleni ngegama negazi kaJesu baseNazaretha abazalwane bazokusho nje bazokusho nje bese sithatha induku zethu bazalwane. Amen. Amen, amen, amen. Oh, amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen.
Hallelujah.
Oh,